I-water baptism. Yeah, sizokhuluma nge-significance of water baptism. Ngiyocela ke sifunde oh, ngifuna leli verse lokuqala, ya, baseKorinte bokuqala chapter 10 verses 1 to 2. First Corinthians chapter 10 verses 1 and 2. Ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babephansi kwefu. Bonke badabula ulwandle, bonke babhabhadiswa kuMose efwini naselwandle. Amen. Amen. ElesiNgisi lithi, "I want you to remember, my friends, what happened to our ancestors who followed Moses. They were all under the protection of the cloud and all passed safely through the Red Sea. In the cloud and in the sea, they were all baptized as followers of Moses." Baba wethu ingcwele, isenkosi yethu Jesu Kristu, sibusise ngezwi lakho nasekuseni nje, siphume sikuzwile ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Lapha abangcwele, ngilandela indaba yokuthi ukuphelelisa insindiso kubalulekile ukuthi ubhaphathiswe emanzini amaningi. Umpostoli Paul la uthi uyasikhumbuza ukuthi nabantwana bakwaIsrayeli kwanyanzeleka, it became important for them to be baptized ngamanzi amaningi. One uthi they were protected by the cloud and they passed safely through the Red Sea. Uthi lelifu elalihamba nabo nokungena kwabo olwandle olubomvu kwakubabhabhathisa ukuze sazi ukuthi i-journey yethu yensindiso ayiphelele ungazange ubhabhathiswe emanzini amaningi. Amen. Ngifisa ukufaka i-challenge uma kukhona abasele ebesingenabo phakathi neviki abamamukela uJesu kodwa abangazange bangene emanzini amaningi, ukuthi kunesidingo, ngoba sithi sishilo phakathi neviki ukuthi ngisho noJesu qobo lwakhe oyengenasono waya kuJohane wathi, "Johane, ngibhabhathise." Kwathi uma enqaba uJohane, wathi uJesu, "No, ngibhabhathise Johane ukuze ngigcwalise ukulunga." Engenasono. Wena, who are you? Ungumuntu ozalwa usesonweni, ongaresista ukuthi go through lenkonzo yokungena emanzini amaningi. Ngiyathanda futhi sifundeke le engizoshumela ngayo ekuzenzo 18, sorry, izenzo 8 verse 26, efundeka kanjena: "The Lord's angel said to Philip, 'Go south along the desert road that leads from Jerusalem to Gaza.' So Philip left." An important Ethiopian official happened to be going along that road in his chariot. He was the chief treasurer for Candace, the queen of Ethiopia. The official had gone to Jerusalem to worship. Verse 28. And was now on his way home. He was sitting in his chariot, reading the book of the prophet Isaiah. 29. The Spirit told Philip to catch up with the chariot. 30. Philip ran up close and heard the man reading aloud from the book of Isaiah. Philip asked him, "Do you understand what you are reading?" And 31. The official answered, "How can I understand unless someone helps me?" He then invited Philip to come up and sit beside him. The man was reading the passage that said, "He was led like a sheep on its way to be killed. He was silent as a lamb whose wool is being cut off, and he did not say a word. He was treated like a nobody and did not receive a fair trial. How can he behave? How can he have children if his life is snatched away?" The official said to Philip, "Tell me, was the prophet talking about himself or about someone else?" 35. So Philip began at this place in the scriptures and explained the good news about Jesus. And as they were going along the road, they came to a place where there was some water. The official said, "Look, here is some water. Why can't I be baptized?" 38. He ordered the chariot to stop. Then they both went down into the water, and Philip baptized him. After they had come out of the water, the Lord's Spirit took Philip away. The official never saw him again, but was very happy as he went on his way. Now, konke ezimbali engifuna siyibuke kule ndaba. Khona lo mzalwane lo kuthiwa umthenwa, an Ethiopian official. He was a chief treasurer for Queen Kadak or Candace. Wayumuntu omkhulu ezweni lase Ethiopia. Ethiopia ise Africa. UKadak was the title of the queen of Meroe, a powerful Nubian kingdom that existed ngeminyaka yo 750 BC. Kwakhona ubudlelwane phakathi kwalembuso nalombuso omanje sobizwa ukuthi kuse Sudan. As the treasurer, the official would have controlled much wealth and treasury. Isikhundla sakhe sasisikhulu kakhulu, ephethe imali yaseSudan yonke. Kusobala ukuthi wayengakasiphathe lesikhundla engafundile. Wayefundile. Futhi kusho ukuthi wayesikhuluma nesiGreek. Ilimi olwalusetshenziswa ngaleso sikhathi ukutrade umhlaba wonke. That is why wakwazi ukucommunicate noPhilip. uPhilip esuka kwaJuda eJerusalem ezokhuluma naye ephuma eEthiopia yena. It is assumed and concluded ukuthi ulimi lwalubakuhlanganisa isiGreek. Lapha ngifuna sibone ukuthi Lo muntu esikhuluma ngaye umthenwa kwakuwumuntu omkhulu ohlonishwayo ofundile. Number 2, into engifuna siyibuke kuye lo muntu umthenwa. Yoba igama lizisho lithi umthenwa. Bonke abantu ababesebenzela izikhulu zikahulumeni, izikhulu ezingaphansi kaQueen lo wayephethe eEthiopia, zazithenwa ukuze zingaphazamisi endlunkulu. So wayetheniwe nalobaba lona engumtheni. Ingakho uLuke umbiza ngokuthi wayengumthenwa vele. Kubalekile siyibambe lezi zinto ezintathu engikhulume ngazo. Ngoba njengomthenwa uDeuteronomy 23 verse 1 uthi uma utheniwe awulungele ukungena endlini kaJehova, uyavimbeka. Kodwa lo mthenwa waphenduka waba umKristu wabhaphathizwa. Amen. Some Bible scholars claim that this eunuch became the first Gentile African Christian. Baclaima ukuthi ke lo mthenwa uyena uqala eAfrica owaba umKristu. Okubalekile ke fanele sikubambe kule ndaba engifuna ukukhuluma ngayo. Sengishilo ukuthi number 1, he was highly educated. But imfundo yakhe neziqu zakhe zonke ezamenza qualify ukuphatha imali yonke eseSudan could not stop him ukuthi angabe umKristu, could not stop him ukuthi angabhaphathiswa enze iGreat Commission. Yize efundile njalo eneziqu, ipride yokuthi ufundile ayizange imvimbe. Haleluya! Ngoba abanye babanjwa imfundo kube sengathi uma uzinikela kuJesu, uma ubhajathiswa, uma ugcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele, uma usugcwaliswe ngamandla kaMoya Ingcwele uba ngomunye umuntu, uke wenza izinto la ungayiqondi, ukhale ungakuboni ukhaliswa yini, ukhuluma ungazi ukhaliswa yini, athi umuntu hayi njengoba ngifunde kangaka bengayiphoxa ngenza lento. Kodwa lo umthena efundile njalo, imfundo yakhe could not stop him from being a Christian. Hallelujah. Number 2, lo mthenwa, i-background enginikeze yona iyaveza ukuthi he was holding a very senior position in the state. He was a treasurer. La uma ngase South Africa ubungathi uGodongwana yena ophethe umnotho wonke wase South Africa. Hallelujah. And Sudan was one of the richest countries in the world. So lo muntu was holding a very high position in the government, a very high position in the country ayesuka kuyo, but yet that could not stop him ukuthi abe umzalwane. Haleluya! Ubukhulu nezikhundla ezinkulu umuntu angaba nazo, nama-position ne-status esikunaso will never stop you ukuthi ungabi umzalwane, wenze i-Great Commission, uzehlise, ungene emanzini amaningi, uphume ngoba ugcwalisa ukulunga. Haleluya! His senior position could not stand in his way to become a Christian. The next one, as the state treasurer or state governor, kuyacaca vele ukuthi wayehola kakhulu. So he was very rich. Hallelujah. Ngoba abanye bavinjwa ingcebo. Bese ngathi ukuzehlisa, ngoba sebecebile, ukuzehlisa ukusindiswa, ukuzehlisa ukubhaphathiswa, ukuzehlisa ukugcwalisa ngamandla kaMoya Engcwele. But we have an example of a person here who was very rich, but his richness His riches, ingcebo yakhe, could not stand in his way to become a Christian. Hallelujah. Ingcebo yethu akufanele ime endleleni yethu yokusindiswa. Akufanele ime endleleni yethu yokwenza umyalelo uJesu asishiya nawo ukuthi umuntu uyasindiswa abhaphathiswe emanzini amaningi, abhaphathiswe ngoMoya oyiNgcwele. Next one. Bengike ngakhuluma ngalena yokuthi ngokomthetho wakwaIsrael, Deuteronomy 23 verse 1, wayengaqualify ukuthi alunguze nje asendlini kaJehova, ngoba yayikhona icommandment ethi osetheniwe akangenwa ngena nje esontweni. Kwaba yiculture leyo kwaIsrael, but iculture could not stand in his way. Yayingeke ime ukuthi angabi umzalwane, ngoba sekufika uJesu, uJesu oshintsha iculture enza isikhathi somusa. Haleluya. Kukhona abantu abangasindiswa namhlanje bebanjwa amasiko. Ayisiko livale insindiso yakhe. Kukhona abangabhaphathiswa bebanjwe yisiko. Kukhona abangafuni ukwamukela uMoya oyiNgcwele bebanjwe ukuthi isiko, abantu bazothini. It happened to me. Ngangize ngithi nami, ayi, kodwa yena yathanda ukusindiswa ngiphelele noma, kodwa ngathi mase uMoya oyiNgcwele ungisuse nje, ungenzisa into engazazi, kwesathi sengathi uyazehlisa. No, ngesikhathi uSathane ethi uyazehlisa uma usindiswa, uma ubhaphathiswa, uma kwamukela uMoya oNgcwele, uyakudukisa, ngoba akafuni uenjoy ubumnandi wokukhonza uNkulunkulu ngoMoya oNgcwele. Haleluya. I-culture could not allow ukuthi asindiswe, kodwa akayivumelanga iculture ukuthi ime endleleni yakhe. Amen. Ngokomthetho ngaleso sikhathi, njengoba wayephuma eEthiopia lo mthenwa, iEthiopia iseAfrica. IAfrica kwakuthiwa iBlack Continent. IBlack Continent kwakwaziwa ukuthi igcwele amaqaba, ama-barbarians, abantu abaphansi, abanganakekile, abanganaclass, inferior people. But lo mthenwa coming from Africa, ephuma ezweni elidelelekile, ezweni ekuthiwa lama-barbarians, could not allow status sokuthi uphumaphi, i-background yakhe iphi, could not allow it to stand before ukuthi abe umzalwane. He could not allow ukuthi imvimbe ukuthi uphuma kwi-black continent. Akavumanga kumvimbi ukuthi angabhabhathiswa emanzini amaningi. Glory to God. Fanele ngabe sesibonile ukuthi asikho isimo ngempela, ayikho i-justification ongaba nayo enza ukuthi ungagcwali ensindisweni, usindiswe, ubhabhathiswe ngamanzi, ubhabhathiswe ngoMoya oNgcwele, ngoba zonke lezi zinto abantu abangcono kunami nawe badlula kuzo, ama-barrier zonke bagabula, badlula, baba ngabazalwane. In other words, there is no status that is too important to justify your being not baptized or becoming a Christian. Ungangitshela, mhlobo wami, ukuthi isiphi ke le status? Yiphi le reason? Ikuphi ongathi ukubambile ngempela ngempela ukuthi ube umzalwane? Uma ubanjwe imfundo, abanye ba lo muntu esikhuluma ngaye wayefunde kakhulu, but his education could not stop him. Uma ubanjwe ama riches, lo esikhuluma ngaye waye rich, but his riches could not stop him ukuthi abe mzalwane. Uma ubanjwe status ukuthi umkhulu, usesikhundleni esikhulu, lesikhuluma ngaye wayemkhulu kakhulu, mhlawumbe wayemkhulu kunawe, but his status could not stop him ukuthi abe umzalwane. Ayikho into, ayikho into engajustifya ukuthi ungabe umzalwane. Haleluya, haleluya. Wayephuma ezweni elimnyama iAfrica, but. Elibukelwa phansi. Kodwa ukubukelwa ke phansi nezwe lakubo libukela phansi akumvimbanga. Mhlambe i-justification yakho uyasidela uthi uyi-inferior uzibukela phansi. But I want to say this morning, there is no reason, asikho isizathu esingakwenza ukuthi uphumele obagelekeqe usindiswe ubhajathiswe emanzini amaningi ubhajathiswe ngomoya oyingcwele. Glory to Jesus. In the same way, there's no status, no matter how rich or poor you are, no matter how important or not important, no matter that can justify the fact that you cannot become a Christian and become baptized. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna ukwenza appeal. Ngempela ngempela mzalwane wami. Don't make a mistake. I always say church going uya esontweni nje kukodwa will not save you. Will not do you any good. Nkosi yami, believe me in the name of Jesus. Ukuthi uyaya esontweni does not make you holy. Does not mend the relationship yakho noNkulunkulu. The only thing enza ubudlelwane bakho noNkulunkulu ube right kuthi uma ufa ungene enjabulweni yaphakade wamukela uJesu. Hallelujah. Uma uqeda wamukela uJesu ulandela imiqathango yayo. Number 1 ubhaphathiswe emanzini amaningi. Number 2 ubhaphathiswa ngomoya oyingcwele. Number 3 ubhaphathiswa ngomlilo. Number 4 ubhaphathiswa ngenhlupheko. Ngoba noJesu wahlupheka. Itheni. Never relax. Ukuthi nje ngiyasonta. Never relax. Never relax ukuthi sengamamukela uJesu kodwa awuzange ubhajathiswe. Never relax ukuthi ngabhajathiswa ngamanzi amaningi kodwa awuzange ubhajathiswe ngamandla kaMoya oyingcwele. I-journey is yaqhubeka, i-process. Ayipheleli kwento eyodwa uthi sengiqedile. Awuphasi. Hallelujah. Akukho lapho sengiqedile because the journey is long. Lo mthenwa noma lo mTopiya emva kwaseshunyaziwe ngoPhilip ngaphezulu kwama kwekhundla zakhe nemfundo yakhe nengcebo yakhe ngaphezulu kwakho konke ayeyikho in his wisdom wabona kufanele amamukele uJesu. Hallelujah. Two, wabona kufanele ukuthi ukuze akhule empilweni yakhe yobuKristu kwakufanele ahambisane nemiqathango ebekwe ezwini lenkosi ethi umuntu ufanele abhabhathiswe. Kwaba uyena owacela ubhabhathiswa. Akubanga uPhilip owancenga umthenwa ukuthi singakubhabhathisa na. Yabona mina njengamanje ngibhizi ngizama ukusiza wena ukuthi ubone isidingo sokuthi ufanele ubhabhathiswe. Lo mTopiya lona kwaba uyena owasicelela kuPhilip. Hallelujah. Enye into engifuna siyibambe kule ndaba siphume nayo. La siqale khona. Leli Bhayibheli lomthenwa noma lomTopiya asimbiza ngomTopiya, Ethiopian. Wayesuka eEthiopia waya eJerusalem emvuselelweni. Haleluya. Waya kuphi? Kodwa uma ulandela indaba imvuselelo amsizanga ngalutho. Ubuya uhlangana noPhilip nje ubuya kuphi? IBhayibheli unalo kodwa alimsizi ngalutho. Uyalifunda kodwa akali understand. Ubuye emvuselelweni, unalo iBhayibheli, uyalifunda, but it does not help him. Mhlambe kukhona umuntu nje la uyasonta, unalo iBhayibheli, uyalifunda, but it doesn't get help. Haleluya. Uma ulandela indaba yomTopiya lena, uhlangana noPhilip, ufica lo mtheni uyafunda ukuthi ngoba bheka, walinyazwa ngenxa yethu, wahleshulwa ngenxa yeziphambeko zethu, ngemivimbo yakhe siphilise. Ufunda a very critical scripture esho ekhuluma ngensindiso yethu, sayithola kanjani insindiso, ukuthi uJesu wehla, wahlushwa, wangaziphindiselela, wathula njengemvu phambi kwabagundi ukuze sisindiswe. That scripture should have helped him lo mthenwa ukuthi asindiswe, but mayimbuza ukuthi uyayizwa yini lento oyifundayo, uthi lutho mhlobo wami, ingayizwa kanjani ungachazelwanga muntu? Hawu, ingani uphuma emvuselelweni but iBhayibheli uyalifunda awulizwa? Hawu, ingani unalo iBhayibheli awulizwa? Ingani uyalifunda nje awulizwa? Ingalizwa kanjani ungekho umuntu ongichazela? Vele as long as uMoya oNgcwele engakangeni la enhliziyweni yakho, uzosonta zonke iy'nsuku, ngeke usizakale. Uzolifunda zonke iy'nsuku iBhayibheli, ngeke usizakale. Sizoshumayela zonke iy'nsuku, ungasiza, unless you allow the Holy Spirit. Haleluya. Uthi ke lo mthenwa, Nkosi, ngezwa kanjani ngingachazelwanga muntu? Lithi iBhayibheli ke waqala lapho uPhilip wamtshela izindaba ezinhle zensindiso, ngoba insindiso izindaba ezinhle, bazalwane. Umuntu ongasindiswa ucabanga ukuthi into enje eyilima nephukuphuku nabantu abangahlakaniphile, kodwa it is the power. Uthi uPaul, izwi lesiphambano lingubuwula kwababhubhayo, kodwa kithi lingamandla kaNkulunkulu. It is the power of God that brings us to salvation. Now lo mthenwa ke wayengezwa nokuthi kuthiwa, but don't waste your time, mzalwane wami, udane nje uye esontweni wazi kahle ukuthi you are not benefiting anything. To read the Bible wazi ukuthi you are not benefiting anything. Take a next step, comply with the word of God. Izwi lithi umuntu uyasindiswa, abhaphathiswe emanzini amaningi, emkele uMoya oNgcwele. Move. Uthi ke mayiseyizwile le ndaba, wayizwa kahle umthenwa, wafika la ithi khona, "Look, there is some water. Why can't I be baptized?" Hallelujah. Phakathi nesonto sishilo ukuthi ke umbhaphathiso weBhayibheli ulindeleke ukuthi kube yilokuthi ungena phansi emanzini ucwile, ngoba ufanekisa ukuthi uyafa esonweni. Uma uqeda ucwila, bakukhuphule, ufanekisa ukuthi njengalokho noJesu wafa wavuka ngamandla kaNkulunkulu, nawe uyavuswa, uvuselwa ekuphileni okusha la wehlukene khona nesono. Wanele wayi-understanda lento uPhilip, sorry, umTopiya, wawabona amanzi, akabonanga indishe namanzi la bezogcobhoza khona bamchithe ngayo, wabona amanzi. Haleluya. Wathi, "Hayi bo, nawa amanzi, yini engangivimba ukuthi ngisindiswe?" Wasetshela ikalishi lakhe ukuthi lime. Yabona ukuthi ufuneka amanzi amaningi. They went down into the water. Akachinswanga. Akathwanga nje isiphambano. They went down emanzini. And Philip baptized him. Uma sebephuma, verse 39. Mase bephuma emanzini, the Spirit of the Lord snatched Philip away. And number two, the eunuch, noma umthenwa, noma umTopiya, never saw him again. But kwenzeka into emangalisayo. Lithi iBhayibheli, he went on his way. He went on his way rejoicing. Hallelujah. Waqhube, listen carefully, basemzovala. Lithi iBhayibheli wanele wabhabhathiswa. Wagcwalisa ukulunga. Wacomplya ne-Great Commission. Hallelujah. uNkulunkulu wamkhipha uPhilip. Wamthambisa ngendlela amhambisa ngayo. Wasala yedwa nethimba lakhe lomTopiya. Ngenxa yokuthi wenze intando kaNkulunkulu. Asizwa ukuthi wadabuka ukuthi useshonaphi manje uPhilip. There was no need now kaPhilip. Wa lento eyenzekile sengathi kwakhona irevelation ukuthi uNkulunkulu naye ula kuye manje. Wenze intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi ke waqhubeka nohambo lwakhe ejabula. He went on his way rejoicing. Do you know ukuthi kukhona abazalwane abajabula ngoba sila enkonzweni? Unelunge bamnandi la kwemnandi nje kwesikhashana. Unele ungaphuma injabulo ayikho. Because asifuni ube nenjabulo yasesontweni. Sifuna ube nenjabulo la kuwe ngaphakathi. Uthi wenye indawo uJesu ophuza lamanzi esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yokuphila. Ngoba kufanele abele ngaphakathi amanzi. Haleluya. Kufanele abe ngakuwe. Injabulo akazange ayithole ephuma emvuselelweni, akazange ayithole esendleleni efunda iBhayibheli, akazange ayithole anywhere. Wayithola ngoba esecomply nomyalelo kaNkulunkulu. Injabulo isekuthenini uyacomply yini nomyalelo kaNkulunkulu? Uyacomply yini nento uNkulunkulu athi yenze? uNkulunkulu right now uma ungazange uyinikele kuJesu uthi ufuna uyinikele, uthi Jesu, I gave my life to you. Sasekaze siye ephasikeni in 2 weeks time, siye ephasikeni enkonzweni enkulu, ujabulele nje uthi uya emvuselelweni, but the ijoy yakho izoqala khona emvuselelweni, iphele khona emvuselelweni. No, we are talking about the rejoicing. Uwedwa, ulele ebusuku, uhamba ukuphi kuphi, ijoy ibe ngaphakathi kwakho ngoba uyazi ukuthi you have complied. Akuyona into enzima lena, ayithengwa nangemali. Uma ungazange umamukele uJesu, I want to pray with you today ukuthi Jesu, I want this joy. Ngiyayifuna le mvuselelo engaphakathi. Angiyifuni le mvuselelo engiyithola ngoba ngize ngiyithola ngabantu kuphela. Yes, yinhle, iyadingeka, but noma sengasekho khona, noma uPhilip engasekho, Mtopiye ndini, you must have joy. Hallelujah. Number 2, uma ngazange khona ungakaze abhabhathiswe emanzini amaningi esasindiswa, wamamukela uJesu, indlela iphelele, usadinga ukuthi ungene emanzini amaningi. Umthenwa nomTopiya lo engikhuluma ngaye wasibona isidingo sokuthi fanele enze izwi likaNkulunkulu. I would also invite you. It's never too late. We can say, Nkosi, ungakhulumiswa kaMaria, ask Maria wathini. Let me show you ukuthi wathini uMaria. Kwafika ingilosi uMaria yamtshela ukuthi kuzokwenzeka into angakaze ayizwe emhlabeni. Ingaze yenzeke empilweni yakhe futhi. Nami perhaps I'm talking something, I'm preaching about something engekaze yenzeke empilweni yakho. But ngifuna ulalele le story sika Mary before ngithandaza. Uma ngifuna ukuthandaza nawe. UMary ufika ingilosi. Uthi Mary uzothola umntwana. Engayazi indoda. Mary battled in her mind. Kuzokwenzeka kanjani lento? Ngayazi indoda. Jesu ingelosi ichaze ukuthi wenza kanjani ukuthi umoya kaNkulunkulu ufika phezulu kanjani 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 kanjani. It never made sense kuMary. Ingelosi yama. Yabona ukuthi this person does not understand ukuthi what is impossible with man is not possible with God. Waqhubeka wathi yazi Mary. Cousin wakho Elizabeth naye kwakuthiwa kasa uyinyumba. Kodwa manje naye ukhulelwe ngalamandla kaNkulunkulu. Wathi amkhum. Then uMary wathi hayi ke noma ingayi-understand lento ukuthi yokwenza kanjani noma ingazi ukuthi kwake kwaba kuphi ukuthi umuntu azale engazange ahlangane nendoda noma kuyinto entsha kimi lena, but all what I'm saying ngithi makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho. Then as soon as uMary ethi akwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho, the angel left. NjengoPhilip umTopiya wanele wabhajathiswa, Philip left. God is waiting right now for you to say makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho. He is standing, I'm representing God right now. Ofuna usindiswe, ofuna ubhajathiswe emanzini amaningi, and he will never leave until you say makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho. Asivala amehlo sithandaze. Yebo Nkosi ngiza kuwe ngidalule konke mangizwiswe mangizwiswe kuwe Jesu sisuliwe sisuliwe izono zami yebo Nkosi yebo Singiza kuwe Sisuliwe Asivale amehlo sithandaze. Haleluya. Makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho. Yes, Lord. Mayikhona ekuseni osho njalo uthi Nkosi angizange nginikele impilo yami kuJesu ngiyasonta kuhle but today ngifuna ukunikela impilo yami kwenzeke kimi njengokusho kwezwi angizuvumela istatus sami singibambe ngingasindiswa angizuvumela ukufunda kwami nokungafundi kwami kungibambe angizuvumela ingcebo ukuthi nginayo noma ngiphuwa kungivimbe angizuvimbela uphansi ba angizuvumela uphansi bami bungivimbe kodwa engikwaziyo ukuthi wena uNkulunkulu ungayithatha impilo yami. Ngaphambi isandla sakhe kuthandaze naye osho njalo namhlanje ekuseni. God bless you and God bless you. Siphakamise kakhulu, mzalwane wami, ungesabi. God bless you. God bless you. God bless you. Cela nime ngezinyawo, niphakamise izandla zenu. Uthandazele. Jesu, Jesu. Jesu. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Zakuwe idalule. Idalule. Angizizwe. Angizizwe. Zesuluwe. Cela bonke labami ngenyawo beze phambili. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Idalule. Idalule. Angizizwe. Angizizwe. Zesuluwe. Kungenzeka futhi khona abazinikela abangakazange baye emanzini amaningi, abangakabhalisi, ebebengekho la during the week. Uma ekhona owazinikela ongakaze aye emanzini amaningi, angasho namhlanje athi, "Nkosi, makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho." Uma kanti kudingeka ukuthi ukholo lwami lugcwale ngokuthi ngemanzini amaningi, ngiza kuwe Nkosi, ngizoya emanzini, bese phambili sothandaza naye. Abangabhengekho sesuliwe. Angichaze bazalwane, kukhona abazalwane ebese bebhalisile ukuthi baye emanzini, besinabo during the course of the week. Labo sikhulumile nabo, sabathandazela. Actually noma bangeza laba kade bekhona, okay, bangeza bonke laba emanzini, bazoma laphana bona, siphinde sibathandazele. Laba kade sinabo during the week, sicela beze lapha. Laba abekade bengekho during the week, sicela beze ngapha bona. Mangizwiswe, mangizwiswe, sesuliwe, sesuliwe. Oh, yebo Nkosi, yebo Nkosi, idalule, idalule. Angizizwe, mangizizwe, sesuliwe. Sizokwenza imithandazo emibili eyahlukene. Omunye sithandazela laba abayinikelayo. Cela abayinikelayo for the first time baqhele, basondele, abe group ngala. Laba qalayo ukuyinikela bathi nje, "Nkosi, ngiyaqala." Abathi, "Nkosi, ngiyaqala ukuyinikela namhlanje." Laba bathi siyemanzini, sesayinikela. Laba labasele ngala, angizwe kahle. Okay, sisi wakwayinikela, uyemanzini. Praise God. Sisi yemanzi, wayinikela, yemanzini, yemanzini. Laba bayaqala, laba emanzini. Brother, wayinikela enkosini wena. Sewayinikela. Eqinisweni kufanele uyobhaphathizwa ukuthi kungekho phakathi nesono. Ima ngapha soke sikhulume nawe. Wena uyaqala, uye ngapha, uye ngapha. We have these three groups, bazalwane. Laba abayinikele eNkosini for the first time. Praise the Lord. Laba basindiswa bengakufezi ukulunga. They are taking a step forward. Bazoyima. Eventually bazojoina le group le. Laba sebasindiswa, these ebekhona the whole week, siqhubeka nabo, abaphelele nokho, kodwa baye emanzini vele. Sobathandazela. Ngizocela ubaba ama-elder ukuthi futhi bathatha khona. Yeah. Omunye athandazele laba, omunye athandazele laba, omunye athandazele laba. Cela sibe phambili obaba ngenhlonipho. Nina socela ukuthi ngoMgqibelo ntambama ngo-3 next week, noma ningafika nonke, ningaphumelela ningafika, but sicela ukuthi sibe ne-session nani ngo-3 Saturday la inkonzweni nale 3. Okay, yeah. Sizophakamisa izandla, abathandekayo, sikhulekele. Siqale ngalabo abayinikele eNkosini ngegama leNkosi. Ngani zami, ngizosho lo mthandazo emva kwami. Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, siyabonga leli thuba siyabonga leli thuba ukuba size kuwe. Kuba size kuwe. Wena lithi izwi lakho Wena lithi lizwi lakho awumlahleli ngaphandle woza kuwe. Sizinikela kuwe, Nkosi. Sizinikela kuwe. Thabatha impilo yethu, Thabatha impilo, uhlanze izono zethu uhlanze izono ngegama lika Jesu, Nkosi. ngegama Jesu. Sithandaza. Baba wethu olungileyo, Yise kaJesu, iNkosi nomsindisi wethu. Siyabonga Baba, lizwi lakho lithi nguwe izolo, nguwe namuhla, nguwe naphakade. Usasindisa nakalokhu, Nkosi. Gazi lakho, Nkosi, aliphelelwa ngamandla. Lisahlanza izono kulabo abazinikela kuwe. Nampa, Nkosi, beze kuwe. Baba wethu ongcwele, kabanamandla kepha beze kuwe wena onamandla ukuhlanza izono zezwe. Bahlanze Baba, Moya wengcwele ubafukamele, khazimlisa igama lakho phezu kwabo, lidunyiswe libatshazwe igama lika Jesu, iNkosi nomsindisi wethu. Amen.